Okay. Yes, manje ingane ayikwazi ngeke ikwazi ukuyilwa lento ngoba vele lento ayiyazi iqalaphi. Okay. Ufuna ukwenza i-civil claim lawsuit against you. Yes, ngiyafisa ukuthi ukuclaimela for yena ukuthi Okay. ngempela mayekhula abe right. Okay. Okwesibili ngizwe uthi i-date okwasuka ngayo umntwana wakho kwangayona i-date and udokotela wamlanda uthe unjani? Yes, i-date akasuka ngayo kwangeyona i-date engayisayinela mina phansi. Yayisidlule mhlambe ngenyanga. All right. Yes, bese kuthi udokotela ngitholile ukuthi kwangafanele abe sendaweni la wayesokela khona ingane. Kwangeyena kahle kahle okufanele ngabe usoke ingane khona. Kanjani kwenza kanjani? Kusho ukuthi angazi ngoba angikho kwi-department kodwa lokho kuyavela. Okay. Yes. All right. South Africa siyabingelela kanza kwethu kuphi nakuphi lapha nikhona nibuyela umtutuzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano ibizwa ukuthi ithuleleni kodwa namhlanje sivela ngaphansi kwengosi yokuthi abantu bayagula. South Africa yazi kukhona inkinga ekhona la ezweni and iyanda isazoba inkinga futhi. Sinokubona njengamanje abantu abaningi athola ukuthi kade bekuma department athile kahulumeni kube khona ungagculiseki mhlambe ngomsebenzi ofuneka wenziwe abasebenza kuona lo department adebekuyona, but uma sebelandela nabo ukuthi bafuna phela ukuthi iqiniso livele obala ukuze kucace ukuthi mhlambe kwenziwani mhlambe ukuze i-department yini engakwazi ukwenza mhlambe ukulungisa isimo esinjengaleso, bese uthola mhlambe bona abasebenzi okuyibona abenza lelo phutha mhlambe nabangakwazi ukuthi banike umuntu i-service okuyiyona ngempela ofuneka ngabe uyayithola ngendlela. Uthola sekunabo phakathi njengamanje abavikayo ukuthi umuntu angakwazi ukuthola lokho kufuneka kutholakala ukuzoba ubufakazi ukuthi ngempela indeed umuntu wafika la wangakwazi ukuserviseka ngendlela. And iphinde futhi lento ibuye ngiyibhekise kubona abasebenzi. Siyazi nabazali ngokwehlukana kwethu banabantwana babafisela bathola imisebenzi emakhaya ukuthi bayafisa bangena kuhulumeni nasendaweni ezihlukene. Kunzima ukusebenzela uhulumeni esikhathini samanje. Abantu abasebenzele uhulumeni bafana njengabantu abahamba phezu kwameva ngoba any mistake eyenzakalayo kufanele wazi ukuthi abantu bazogxima bahlale kwena ngomqalo bangabe sahlala nje nakwena baze bahlale nje nakumqashi wakho lokuqashile. Ingabe i-department nayo igcine isidonseka phansi ngephutha mhlambe noma mhlambe ngenhloso esuke yenziwa abasebenzi noma wena umsebenzi. Lokho sekungagcina sekwenza ukuthi kwawena ngisho umsebenzi wakho ugcina usukulahlekela. Ne-department futhi igcina isiluza ezinkulu imali ngenxa yokuthi ke kufuneka ikhokhe. And akubona ke bonke abantu abasuke beze ngenhloso yokuthi ngempela bazokuthi ke kufunakala imali kufuneka sithole isinxephezelo. Abanye beza ngoba ngempela befisa ukuthola ubulungiswa ukuthi ke sicela ukuthi kulungiswe lokho not ngoba sifuna imali, but ke uthola ukuthi abanye sibefihle leyo information ngempela ukuthi njengamanje kungabe kusavela nakubaqashi ukuthi umuntu isikhalo sakhe nasi kubaqashi. Lokho okuba yinkinga ke enkulu nje sibhekela njengamanje yikho njengoba ngithi nje mkhulu umonakalo esiwubonayo owenzeka lapha eminyangweni kahulumeni nase kuma department ngokwehlukana. Namhlanje ke sinodaba esizolenza la kunama case awu2 engizowenza abhekene nomnyango wezempilo, Department of Health. Icase yokuqala esinayo njengamanje sinobaba la ohamba nomntwana wakhe ongathi wasokwa umntwana kodwa ke kwangahamba kahle, kodwa ke uzolichaza baba udaba nokuthi uze ngani la kuthina kaThuleleni. Sawubona baba. Yebo sawubona. Siyaphila mfethu njani? La ngiyaphila. Igama lami uyalazi nini mina? Hayi ngazi ukuthi ubaba uThuleleni. Ngikubuza ngoba wonke umuntu umedlula uthi hey Thuleleni hayi nginegama nami ngaliqanjwa abazali. Kunjalo. Abangiqhamuthi abazali ngomduduzi. Yebo sibonga ngokamkhwanazi. Hayi ngiyabonga baba uMduduzi. Igama lami ngoAsiwakhe ngowaKadladla esuka eNdwedwe eMona ngaseHloniphani. Oh yebo bafana ngiyakhumbula wangisendela isithombe bafosa umntwana wakho echama kodwa manje umchamo uma uvela leya video uvela umchamo uphuma kanje. Yebo kunjalo umfana wasoka ngo2019. Okay. Ethathwe esikoleni. Ethathwe ngingazi ngoba isikhathi ekwakufanele asoke ngaso sasesidlulile mhlambe ngenyanga. Esesokile umfana kusho ukuthi ke wasokwa
wathathwa uMduduzi Ndlovu. Umayesho uthi wayeno Dr. Sibiya esokumfana esesokile wabuya ke ekhaya esenesilonda ke kushuthi sangaphola bese sesimisa esibhedlela ke ukuthi akwazi ukuthi abe right. Uma esesibhedlela wahlala u7 days esibhedlela bezama ukuthi isilonda sakhe sibe ngcono bambuyisa after 7 days ngoba wayenabanye mhlawumbe abawu5 esibhedlela ngoba ebesuka esikoleni esisodwa. Umuntu wayenabanye nabade besokiwe. Yes, abanye babesokile. Nabo banama complications abananje baba nenkinga kodwa kushuthi bona balungiswa ngoba umfana waqale wafihla eselento esepholile wangifihlela mina ukuthi uchama ngale yandlela. Awuthi imchame ephuma embobeni ezo2. Yes, wakufihla lokho. Ngoba kushuthi wayesaba ukusho ukuthi kushuthi ngaze ngabona late. Ubona kanjani? Wabona uma wakho echama. Yeah. Wayesengitshela ukuthi awumbheke ngathi khona into engekho kahle ngaye. Ngase ke ngikhuluma naye ukuthi noma uyochama awungibiza. Ngempela mayochama ngawangibiza mangiya kuyena angafike ngabona ukuthi awungabuza ukuthi awuyini kwenzekani wayesesho ukuthi hayi ngisekusukela nje sengisokile besekuphuma kanje kwaqale kwamfimfa emva kwalokho wasekuphuma ngalendlela. Manje ngangabe ngisalwa ke ngoba ngangibona nami ukuthi isimo vele asikho right ngase ngiphuthuma esikoleni ngakusasa kwakuyisonto ngaphuthuma esikoleni mangifika esikoleni ngatshela uprincipal ukuthi yazi nginenkinga indodana la yasoka kushuthi yangaphola sayisa esibhedlela sahlala 7 days yabuya yafihla mayisipholile ngoba ngilongiyise eclinic imina bengilongiyise eclinic imonitor isilonda ukuthi siphola kahle yini. Kushuthi ngelinye ilanga khona eclinic isilonda basigobha ngalendlela yokuthi ngafeinta mina ngayichamela phambi kwakhe. Ufentiswa yini man? Ifentiswa ububhlungu ukuthi indlela ababesigobha ngayo. Wawubukela ngibuka benza. Yes yes basigobha phambi kwami kushuthi ngafeinta. Besigobha ngani? Besiclean besithi because athini yes bavele kwame yami inhliziyo ngashayela phansi ngayichamela. Esiblo clinic esesidumbeni clinic. Okay yes ngenhlanhla ngangiphethe elinye ibhluke ngoba ngangizohlukana naye umfana ngize ngaphethe kwini yena ashona ekhaya. Basuka naye bangithatha bangivulela ifayela ngaleso sikhathi bathi ngiyagula babuza ukuthi iyenzeke yini lento kuwena ngathi cha bathi ayikuthi kufanele ubone udokotela bangenzela ifayile yami bayibhala phansi bathi fanele ngibone udokotela. Washo ukuthi ngaleso sikhathi ngangakwazi ukubona udokotela ngoba indodana yami yayigula. Ngangengikwazi ukuthi ngiye kubantu ngiyobona udokotela ngibe ngilethe umuntu okuyena yes futhi leyo file ngalishiya kanjalo. Uma ngabe sekuqhubeka isikhathi ngibe sengibuyela esikoleni ke uma ngifika khona ngenhlanhla ngahlangana nabo labantu abamsoka ngiphume esikoleni sengenzela incwadi eclinic bathi hayi eclinic mufike eclinic uzofika ukhiphe le ncwadi ubone umphathi. Yes umphathi uzokutshela ukuthi yenze njani ngempela ngayo. Mangithi ngiyayise eminyango ngaphandle kwesikole qhamuka umuntu ngemoto athi hawu ngifuna umuntu ohamba nengane oyeclinic ngithi mina athi hayi sicela ukuyibona ingane thini sayisoka ngivume mina ukuthi hayi ngingayibona ingane bayithathe bayifaka emotini bayicheke bayibone imbobo bese besho ukuthi hayi sizobuya ngedate ukuthi sizothatha ingane siyilungisa ngoba ithini esayayona sicela ungabusayi eclinic ngoba moya eclinic vele kuzofuneka thina. Ngithi mina ayikulungile angisayi ngingena ngaphakathi ngibatshela ukuthi nowasibuyele esikoleni ngibuyisela incwadi ngibuyele esikoleni ngibuyisela incwadi hayi ngibatshela esikoleni ukuthi hayi bathi bazoyithatha ingane ngedate ukuthi ngizolinda ikhole yabo. Hayi ngaleyo date bangafiki ngizama ukubafonela ingcingo zabo zayingasangeni. Hey ngiqale phansi ngibuyele esikoleni ngibacela ukuthi ngicela ninginika le yancwadi enaningenzele yona ngiye eclinic ngoba incwadi nase ningenzele ngayibuyisa banginika futhi bayibheka bayithola banginika incwadi ngahamba ngaye eclinic. Mangifika eclinic ngifika umphathi weclinic usesangweni angimazi ngiyasho ukuthi ngicela ukubona umphathi kwaku 2019 ngicela ukubona umphathi amaphilisi ayenikezwa abantu egatini ngaleso sikhathi ngoba kwakuyisikhathi COVID. Okay yes ngithi ngicela ukubona umphathi avelathi umphathi nje khuluma ufunani
ngisho ukuthi no kuthiwa angokhuluma nawe ecathi khuluma la ayingimtshele kumphathi phambi kwabantu bonke baluzwa udaba lengane ukuthi lumi kanjani athi yena hambe lapha ngaphakathi kudokotela uzokwenzela incwadi eMatobela ngihambe ngiye ngaphakathi ngifike ngicele udokotela angenzele incwadi eMatobela ngigoduke ke anginike idate mase ngiseMatobela ngafika eMatobela bamcheck bathi hayi asidili lento le idinga ama specialist ase Grace bangibhukhele eMaritzburg MMC clinic bathi ungakwazi ukuya khona kusasa ngithi mina ngingakwazi kodwa ngafanele ngiqale ekhaya ngiyoshintsha ngiphinde ngibuye ngize la ngizolala la ngoba ngihamba ngebhasi yasesibhedlela ngempela ngihambe ngekhaya ngishintshe nengane ngibuye nayo ngize nayo la ngihambe ke ngakusasa ngiye mangifika ama specialist amcheck athi wona hayi somlingisa ngoDecember 14 futhi kwakuzoba u6 months ngenxa yokuthi nganga understand ngoba bangitshela ukuthi bona ayisosika la special ayingabona mina ukuthi hayi ngeke ngathi inzima le bathi bazosika phi la it's too pain okay sibengitshela abasho ukuthi kunzima ukuthi understand kahle ngabuyele emuva mangibuyele emuva bangibuze lapho ukuthi uhambe kahle ngibatshela ukuthi hayi angazi ngendlela okushiwo ngayo lapha bese ke ngifaka udaba ngoba uyizwe lalivaliwe ngifaka udaba ku Facebook ngenhloso lokuthola umuntu ongangisiza ukuze indodana yami isizakala litholwe ke omunye wabe indaba angifonele ngimchazela libhale phansi lana de laphuma nje iphepha ndaba ngaye eMatobela bangitshela ukuthi hayi ngeke sisakwa ngeke bathi kumina selilahlekile ifile esidumbini ngoba wena ufaka udaba ephepheni ithi no bengafakeli udaba ephepheni ngoba ngilwa nomuntu bengifaka udaba ngoba ngenza ukuthi nizama ukuthi nisheshe ngoba ngiyabona ukuthi ingane yami iyonakala lapha I concentrate ihlezi lele ayikwazi ukudlala u20 minutes nje ihleli isilele ngisho bhuti baya abancane bethi masibuka iTV basho bathi awusezolala bengi understand bona ukuthi kungani yabo kungani alala ngenxa ukuthi bengi understand bengeze ngibatshela ukuthi hayi engayisho lonto ngoba ubhuti wena omdala lo yabo sihlale nazo ke manje ngenxa yokuthi ube nalezo nkinga make bahlala phansi nje bevela lala ngisho eminyango uma ke waqeda ukugumula nje ubevela lala manje lokho bekungangiphathi kahle ngibona ukuthi kuyalimala kuya kuba phezulu emva kwalokho ke kusho ukuthi sebengasamlungisanga ngabuyela naye ekhaya eMatobela bangitshela ukuthi lilahlekile ifile esidumbini ngaxake ukuthi why ngitshela umuntu oseMatobela ukuthi lilahleke ifile esidumbini ngoba phela asike isidingo sokuthi azi information yakwenye indawo yeah ngithi mina okay ayikulungile malilahlekile ngoba ayikho vele into engizoyenza uma lilahlekile bese ethi kumina letha la ifile yakho ukuze naye ingalahleki man oyanga la ifile esibhedlela ayithathe ngimnike athi ayilethe kumina uma ngibuya after 3 days athi kumina ayisilahlekile ke ifile ngithi ngimfune ifile nje ngicela ngibone ifile athi nayi ilahlekile kanjani athi hayi bayithathile otho ubani otho usho otho okay ingidide le language bese ethi kumina ngeke usakhokhela ngithi no it's not about imali mina ngifuna ukulungiswa la bendodana yami manje wena ungitshela ngemali yabo angazi ukuthi uchaza ukuthini athi yena hayi nayi iphepha gcwalisa la phansi wakhe ukuthi yini ufuna kwenzekeni isikhalazo asebenzisa yena manje yes wanginika ethi ifile lahlekile yebo umphathi nene cha angazi ngathi mina angikho comfortable ukuthi ngingabhala la what no kodwa ekhaya uyobhala khona akodwa ngaye ekhaya ngafike ngabhala ngabuya nayo leyo nto ngayisa kubona ukuthi nansi ke into engibhalile bayithatha njengamanje inayo yonke leyo information ngenxa yokuthi bengithi mangihamba ngibona ukuthi hayi kunzima kakhulu la njengoba bethatha izinto zilahleka ngiya kephi ngoba nakhona le MMC clinic bangitshela ukuthi angibuyele eGrace ngiyoqala phansi iprocess ngoba bathi kodwa mabehluleke eGrace kuyafana nje bobuya beze kuthini obuya uze la thina basho ukuthi manje ngoba ngazi ukuthi yini le yenza ukuthi kushiwo kanjalo ngoba ngangitshela emehlweni
ngathatha-ke ingane ngaye eGrace ngaqala-ke nakhona eGrace ngayenza iprocess bathi umlungisa ngonyaka ozayo. Ngawulinda lo nyaka ozayo ngoba ayisekho enye indlela yokuthi ngenze. Ngagcina ngithathile ingane mase ngifika kubona bebengangisizi babengayibhali idate yangonyaka ozayo ngoba ngibatshela ngicela ngibhalele idate yangonyaka ozayo ngoba nonyaka ozayo unama date bebengafuni ukubhala idate. Iyona into ebiyenza ukuthi-ke ubethi hayi sokufonela mase sikufonela wena uyobe usubhala wena idate ngithi mina no angiyena udokotela ubhala idate abuyise isiguli. Manje ngizoyithatha kanjani into engenayo idate ukuthi ngibuye kodwa nibe nithi ngizobuya ngonyaka ozayo. Okay, ngagcina ngihambile ngoba besho nje ukuthi hayi sokufonela wena uyobhala. Emva kwalokho-ke ngazama ukhozi lifike kwami la interviewa mina la interview ingane yami ibingakalungi ngaleso sikhathi futhi kwaqala-ke bangibiza ngahamba futhi ngaya khona. Nakhona lapho baphinde bangayibhali idate yokuthi ngibuya nini bathi hayi sokulungisa next week. Ngabona ukuthi no makusenje vele basabaleka mabesathi next week ngaye eclinic engakaze ngiye kuyona. Ngafika kuyona ngabatshela nginenkinga angazi ukuthi ngenze njani. Bathi kumina sizoyiqeda lento kushiwo eclinic eThongathi kuthiwa sizoyiqeda lento manje. Ngathi mina nasho kalula kanje ukuthi nizoyiqeda manje ngoba lento isino 5 years ikhona. Why nizoyiqeda why nithi nizoyiqeda bathi manje siyayiqeda. Bangithatha bangisa kudokotela wangenzela incwadi wathi ngihambe ngesibhedlela. Ngahamba ngaye esibhedlela uSindisweni ngifike kudokotela ngamchazela washaya ifoni yakhe wathi nansi lento ihleli lapha eMaritzburg. Ngithi mina ngicela ukukhohlwe le ihleli eMaritzburg. Yini ehleli eMaritzburg? Kusho ukuthi i-setup yokuthi ingane yami yenziwe ilungiswe ithathiwe leyo information yonke into ishuthiwe yonke into kukhona isithombe sefile. Yes, sikhuthwe yonke into okubhaliwe yonke into yathathwa leyo nto kusho ukuthi ibekiwe igciniwe nje. Ukhonza udokotela wena? Yes, njengeso efonini yakhe uthi nansi lento ikhona ibekiwe. Ngithi mina ukhohlwa ile ibekiwe mina ngifuna kulungele umuntu. Okay, Wangenzela incwadi. Wathi kumina okay ngicela ukubabuza ngizokuphendula manje hlala lapha ngahlala phansi wababuza nge-email bangamphenduli. Wangibiza wathi abangiphenduli ngicela ukwenza le ncwadi ezokwenza ukuthi lento ilunge. Ngathi kulungile. Wangenzela incwadi ebiye search evidence la eThekwini. Ngithe ngiphethe leyo ncwadi ngizwa ngoFebruary uFebruary 19 yes ngikhumbula bengizwa ngoFebruary 19 kwafoniwe eGrace kwathiwa hayi angilethe ingane. Kwafona eMatobela kwathiwa angilethe ingane. Bengihamba ngemoto yaseMatobela engisa eMaritzburg. Ngithatha uThongathi engisa eMaritzburg. Ngesikhathi kwenzeka njalo-ke okay ngajabulela ukuthi ingane yami iyalunga. Ithe mayilunga ngisho ukuthi bakhatha lapha eMasendeni bephesha lapha. bakhatha kephi inkanda noma? Bakhatha la eNhlamvini Isikhumba. yebo. Baphesha sithe singasapholi ngabafonela ngabatshela ukuthi ingane yami ayipholi. Bathi fone ambulance. Fonela i-ambulance. Ngafonela i-ambulance yangafika. Ngayithatha ngaya nayo ngaphandle kwaseclinic. Ngabafonela ngabatshela yazi ngingaphandle eclinic kwathiwa ngena khona. Angathi usufikile eclinic usasifonelelana. Ngangena eclinic ngasho ukuthi no ingane isiyabhibha la ngaphansi ayisapholi. Bathi bona okay kulungile ngoba kwakufanele bamqaqe isikhathi okufanele bamqaqe ngaso. Basho ukuthi ngesimqaqe ngoba lento iyavuza. Bamiyeka. Asevuza manje isikhwama samasandla. Yes. Ngabuyela naye emuva. Kusho ukuthi-ke emva kwalokho ngaphinde ngambuyisa eclinic. Basho ukuthi ayisekungcono-ke manje sesingamqaqa. Kodwa ngalesa sikhathi besingeke simthinte isikhathi bekuthiwa kaqaqwe ngaso ngoba bese kunobovu. Manje njengamanje kunenkinga entsha. Uma isesikoleni ovela awe afeinte aquleke. Manje lokho sekunginike enye inkinga ngoba ngisho ngifika kudokotela ngeke ngakudokotela. Dokotela ungitshela ukuthi uvuvukele la ngaphakathi. Wangitshela ukuthi la uvuvukele la ngaphakathi. Wayesethatha igazi wathi no uzothatha igazi lakhe. Ngicheck ukuthi yini lemfeintisayo ngoba ngikholwa ukuthi lento ingamfeintisa le ngiyibonayo. Manje ke bengisalindela umagazi ukuthi
enze njani ngoba lento akuyona into eyenzeka kanye manje sekuyinto ehambe imhlupha ngoba nakho ukulala uhlezelele. Eish. Saze zankinga, yazaningi iy'nkinga ngenxa nje yejwabu. Eziningi ngoba yabo nje kubuhlungu kumina ngoba Impilo yengane manje uyabona manje ukuthi direlekile manje ukuthi i-progress empilo yakhe. ngesikhathi delay yona ubelimali nami ngiyabona ukuthi indlela bekwenzeka ngayo ngoba mina ngihlala naye. And mawubuka leya video leya iyangithusa South Africa niyayibona ngoba manje ukusoka kunjani lokho yana kanti ijwabu lisoka kanjani ijwabu phela angithi ifike ikhinqi leli le jwabu liyadonsa ngithi lehlehle ikhinqi bese liyabanjwa bese kuyakhathwa la ungathi manje kubhotshoziwe yabona mawuyingingiya lezi edese emgwaqeni lezi ezifakuthi ukuthi kanjani ngoba phela manje uSuphumani umchamo ngala ngoba phela at least irazor leyabo ingamani isika inkanda kunokuthi phambili ngamani idephula inkanda okungcono ngoba nje uyabona ukuthi le razor shuthi yena into abayenzayo lapha ngiyacabangela shuthi le razor khona mhlawumbe bavele baje qhushu akubhlungu phela ngoba angazi South Africa ngoba maningi lamakhesi kanje maningi akuyona oqala ikhesini ikhona bakubangaselela nje nayo ingane futhi encane ichama kanjena nayo imchamo vele iphuma iwuthu kanje ungathi manje ungabusazi noma manje uwhy noma yini noma mise kwehlilinga umchamo phuma ngapha uphuma nangala ungathi ibhaqa lehlilinga uxa ukuthi ukusoka kuni lokho kanti mhlawumbe la sazi indlela basoka ngayo mina ngayesokela lokho kwasentabeni but akuzange kodwa kuthiwe nje qhushu ngathi kwaqhumbuza khona makufakwe inaliti noma usongule njengoba ngisho nje ukuthi bashaya ngereza nje ngithi yabo kusuke lo mfana yabo isala indoda but ke kuyangithusa lokho njengamanje ukuthi iqhamukapi le mbobo izophesheka kanjani mabethi wathi bafuna ukusika uthoba bafuna ukusika bafuna ukusika la isikhumba lesi yes but bazosika isithupha bayophesha lapho kusho ukuthi ngathuka kakhulu ukuthi ngeke isithupha uhlezi usibona ngiyazi angiyendokotela angazi and leyanto kule case okanye ngayithola nje ukuphuma konomchamo kanje wayekhala la mfana omncane ngoba umchamo phela usawoti enosawoti yes behleze esho ukuthi mayigeza uyalimala kubahlungu kunjalo yes yeah mangabe gema kwathinta insipho nje uyalimala yebo wayehlala ekhaya impela ethi manje kunosawoti mayichama nje uphuma kufuneka impela mfana aqinisele okay njengamanje isitejeni kusona useyaquleka umfana sekuphele futhi iminyaka o5 mathe ngibala angithi uthe wasoka nini 2019 2021 2023 24 the latest 5 years okay ke anikho kulento yokuthi nifuna ukuclaim isibhedlela department nifuna ingane ukuthi ilunge no ngiyafisa ukuthi ngiclaim inhloso yokuthi ngiclaim ukuthi ingane uma kuhamba isikhathi angazi ukuthi kuzokwenzekani ngempilo yayo ngoba njengamanje uma ngase kube nenkinga after 5 years ngiyalinganisa ufanele ingane ikuthola ama specialist adila naleyo nto okay yes manje ingane ayikwazi ngeke ikwazi ukuyilwa lento ngoba vele lento ayiyazi iqalaphi okay ufuna ukwenza i-civil claim lawsuit against yes ngiyafisa ukuthi ukuclaimela for yena ukuthi ngempela imayikhula abe right okay okwesibili ngizwe uthi i-date okwasuka ngayo umntwana wakho kwangayona i-date and udokotela wamlanda uthe unjani yes i-date akasuka ngayo kwangayona i-date engayisayinela mina phansi yayisidlule mhlambe ngenyanga alright yes bese kuthi udokotela ngitholile ukuthi kwangafanele abe sendaweni la wayesokela khona ingane kwangeyena kahle kahle okufanele ngabe usoka ingane khona kanjani kwenza kanjani kusho ukuthi angazi ngoba angikho kwe department kodwa lokho kuyavela okay yes alright i-docket uthe ifile so then manje medical yes i-docket balitshinga esitumbeni nginalo mina ifile ngenhlanhla ngalishutha kungakenzeki lutho nginalo likumina no ngenzela kwabantu bomthetho mabelalela ukuze babone ukuthi ikuphi okukhona ngithi yabo to build up okay kuzoba ile party ke ukuthi ke if it has been 5 years is there chances nengakwazi ukuthi iphinde yenzeke yabo but ke ngoba phela nabo ufakazi buyavela kade usabasanda kumenza manje ngasokugcina
sekuvele sinisifo manje sokuthi useyawa. yes sekuvele esinye isifo sokuthi uyafaint esikoleni manje nasekhaya uhlezelele manje angisakwazi ukuthini ngoba njengoba ngibuya kadokotela nje uma ngathiwa kwenzekani anginazo imali zokumisa kubantu mhlawumbe abakwazi ukumsiza. Okay. No, South Africa nawo kumndeni kula abantu bomthetho ngiyacela ukuthi akwazi ukulekelela. But ke icase yakhona ngiyithandela futhi ukuyesabela efana namakhesi lawo sethi umuntu akashiya inamba yabo. Ngoba umfowethu off record ke sakhuluma naye ukuthi nempilo yakhe engazothi sekunamathreat akhona. Kunjalo khona. Yes, so angikwazi ukuthi ngithi shiya inamba nje because ngazofola abantu bese bakwazi mhlawumbe yabo. So kulokho siyokwazi nathi guide mhlawumbe whoever ke ommeli obona ukuthi angakwazi ukulekelela kule case iyova through thina sikwazi nathi ukuverify onke into yakhe ukuthi credential yakhe umuntu kanjani ngempela uyi-practice yini yabo. Size sikwazi ukuthi sikurefele kuyena ngendlela nathi sikhona sikulekelela sikugadile ukuthi yonke into yakhe ihamba ngendlela but ke sifise nenhlanhla ngathi konke kungasezakala. Uma umntwana uphi? Uma umntwana ukhona usekhaya. Usenjani kulesimo kanje? Nje angifuni ukudlala ngawo ulimele nje ikhona ukuthi angikwazi nokumhambisa naye ngoba umfana ujike kube sengathi akamrespect uma wakhe. Yabo manje ingakho engathi ngihleze ngikhona eduze ukuze umfana ahleze ngazi ukuthi ukhuluma nawe. Yes. Okay, ithini advice yakho nongayinika abazali kwabanye kuthiwa kuyafika kuyasokwa kade ngibona kunebhodi belibhaliwe ukuthi kuzosokwa futhi nangazi manini abasolole ingane ezikoleni. Nje ngingakafiki kubazali ngisekumina nginezingane zabafana angikwazi ukuvuma ukuthi isoke ngoba azikho kwi-stage sokuthi zikwazi ukuyithathela inqumo. Kufanele kube yimina engithatha isinqumo ngendlela engihlukumezeke ngayo. Angifisi ingane yami mina iphinde ukuthi uyasoka ngoba lokho kuyobe kufana nokuthi ngiyibulala iphila uma kwazi ukuthi kwenzeke ngalendlela ngoba ukuhlukumezeke ngikutholele kungaphezulu kwalokho mhlawumbe bengacabanga. Nje kwayizolo lifikile iphepha belisho ukuthi liyasoka kodwa ingane yami angikwazanga ukuyivumela. Yes. Nginqabelile ngoba ngazi isimo engiphansi kwaso ukuthi angikwazi ukuphinda ngilethele inkingi ngoba makuphinda kobe vele bose ngathi ngenza ngamabomu engathi ngiyayithanda lento ukuthi yenzeke. Okay. South Africa lokho ngikubuza ukuthi ke senze njani as a country ngoba ngisho kade ngiqala uhlelo ukuthi sekunanabasebenzi abantu benza umsebenzi wabudedengu abanye ngenhloso abanye ngempela ngeyiphutha but uma sekwenzeka iphutha ke sithini ke wena okwenziwe iphutha kwena akufuneki nithole ubulungiswa na makufuneka uthole ubulungiswa futhi endleleni yakho ebheke ekuthini uthole justice. Uma sekunabantu abazobe beyiblocker kulahla amafayela uyadretnisho izinto njengalezo sithini and ke njengoba uhulumeni ebeka ngempela ukuthi kuyafuneka kusokwe nangapha ku-Eastern Cape nakwamanye ama-provinces siyazi ukuthi likhona usiko lokusoka ngokosiko but ingane mayise ilimele kanje usunobufakazi unezinye ingane zabafana uyayidedela yini ukuthi ingane ungaqhubeka ukuthi ayihambe uyosokwa ngoba uyayibona uba ngisho ukuthi ndiyebo umonakalo obangwa ukuthi ukususa kwejwabu ingabe kuyaphileka noma kuphilekeni kunejwabu ukuthi sengaze kucompromiseke impilo nefuture yomntwana omncane ngenxa nje yejwabu because uma eselimele kuba inkinga futhi alunga. Siyabonga ke kumsa kaNkulunkulu ukuthi ke usindile lo umntwana lesikhuluma ngaye but ke sibone ku TV la kubalwa idumbu eyishone ziyosokwa but still uhulumeni nalapha angayivale into yokusoka kulowo ma province ebona kodwa ukuthi na abantu bayabulawa uma ungathi uthathe 5 years ubala idumbu eseyiphumile kulamanye ama province ngenxa yokusoka if ngempela uhulumeni ube serious this why ngibuza ukuthi ke inkinga kuyaphila makuphilekeni ngejwabu sekuyimpoqo efanele lisuse ijwabu na noma umuntu azathatha isinqumo sakhe ukuthi ngiyalisusa noma ngilisuse mina ngesikhathi ekufika kumina ngazo kunokuthi siphoqe ingane ukuthi ayisoke bese kwenzeka umonakalo kanje usiyolimaza umzali nefuture yengane ingane impilo yonke idestroyekile yabo esingazi ukuthi ke kuyolunga noma ngekusalunga yini yabo. Cha mntaka baba kulungile mfethu ngicela sivale nalanda esimathi khona safuna ukusho because ngisafuna ufaka nawo umntwana mhlambe nje angithi yabo sithi ukukhuluma naye mhlambe lo 5 minutes kukhona mhlambe safisa ukubeka no ukuthi ngiqale ngibonga nje ukuthi ube nesikhathi sami. Sawubona. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ngempela usizo uma ungalithola indawo ayikho into ebuhlungu njengaleyo ukuthi yonke la ufika khona ufika ungasizakali ufika ulahlelwe ngaphandle kubuhlungu. Yebo. Yebo kuyazwela ngoba ingane mayikubuza umbuzo awukwazi ukuyiphendula awukwazi ukuyitshela ukuthi kuzolunga noma ngeke.
Yes, yes. nje. Ngiyabonga. Na siyabonga mfethu. Nathi nje kwischedule sethu noma umuntu ebhizi abantu ba-understand abanye but abanye ba-understand ukuthi mhlawumbe awusitholi nokuthi walibamba ucingo mhlawumbe sisuke sibhizi. Kungasho ukuthi ngoba singathanda ukuthi mhlawumbe sikulalele sikuphi indlebe sizwe ukuthi ukhala ngani, sibone ukuthi sinawo amandla ukuthi singakwazi ukulalela mhlawumbe asinawo amandla but nje kodwa-ke siyabonga nefethu ukuthi sinathi kuze kwafika ithuba ukuthi nawe namhlanje sikwazi ukuthi sikubone. Ngiyabonga. No, siyabonga mfethu. South Africa ngicela ukuthi-ke sizwe yena-ke umntwana sizwe-ke isayidi lakho ukuthi yena uthini. Ngiyabonga. Siyabonga South Africa njengoba ngicele ukuthi sizokhuluma naye umfana okuyena-ke umntwana olimele ukuthi wayosoka wasithola-ke selimala kokuthi usephuma umchamo endaweni eziwu-2. Jongo kunjani? Yaphila kuhamba kahle? Okay, no angifuni ukulisha igama lakho. Kade sikhuluma nobaba wakho la uyasichazela nami wangikhombisa isithombe sevidiyo lesi uvela uchama. Kwenzakalani pho? Shuthi ngasoka shuthi ngaba nenkinga. Kodwa manje sekuya ngokuya cause izinto ezenzakala kumina nami ngi-understand ukuthi zenzeka kanjani. Yeah. Cause manje senginenkinga yokufenda. Nakhona futhi ukuthi ngibuye ngicabange kakhulu. Yeah. Ya kubuye kungilimaza ngisho emzimbeni. Labantu ababenisoka banijova lapha banijova noma benzani? Basijova. Wawubona bekusoka? Cha ngababona. Wababona? Ngababona. Babekusoka ngani ngereza? Ngifuna ukuya kule ndlela ukuthi uze udabuka lapha ukuthi imbobo zibe u2 zokuchama. Ngifuna ukuthola kulokho ukuthi yini le yini yabanga lento. Noma bakuhlaba noma mhlawumbe bayasika kwenzakalani? Bahlahle bangijova umjovo ukuthi ngezwe ipain. Yes, yeah. Bese-ke bayakwenza-ke bakhathe bese bayostitcha ama-stitches. Ngizama ukuthola le mbobo yesibili sokuyiphuthela kanjani eqhamuka kanjani le mbobo yesibili noma inalithi bekutisha ngale bakuhlaba mhlawumbe ngayo kwaze wena uqale nokuyibona ukuthi kunenkinga. Lento ithi yenzeka ngo-2019 kodwa mina ukuthi angikwazanga ukuyinaka le inkathi yenzeka. Uma uchama-ke ngathi usasokile nayitishi umchamo waphuma kanjani? Uphuma endaweni eyodwa. Wawuya phambili kuphela? Kwazi waqaqa iy'tishi? Iqale ninike manje ukuvela ukuthi sokuphuma endaweni embobeni yesibili? Inkathi sekuphola. Yo, shuthi ikhona le kade beyitishi la. Okay. Njengamanje impilo injani kuwena boy? Kubangani bakho bayazi ukuthi nalenkinga kanje esikoleni? Cha. Bafihlela? Sefuna ukuhamba uze uyocasha uma ufuna ukuchama? Okay. Yikuphi ongafisa ukubona kwenzeka pho? Ofisa ukubona wena nje kwenzeka empilweni yakho njengoba kunje okufisa wena ukuthola? Ukuthi ngithola ubulungiswa cause ngikwazi ukuthi ngiqhubeke kahle impilo yami cause manje kunzima. Kunzima. Okay, esikoleni kuyafundeka? Akufocuseki. Akufocuseki impela ngifuna ukuqamba ngayo. Akazi nasekhaya bakuzamela ubona ama-social worker akululeke ngokwengqondo? Hayi khululeka nje siyaxoxa khuluma nami. Akaze bakuzamela? Uyakufisa kodwa lelo thuba elinjengalelo? Yebo? Ngoba phela manje esikoleni kufuneka ufokhase boy. Noma kukhona okukhona but kodwa-ke esikoleni nasemfundweni zama ukuthi sithi uma silizama usizo lempilo ngala ukuthi ulungiseke kodwa-ke nasesikoleni ngiya-understand khona ukuthi phela engqondweni naye mningi imicabango onayo ukuthi kwenzakalani mhlawumbe nabangani bakho uyabona nabo bayikhulekele badlala nebhola baney'ntombi mhlawumbe but wena ngiyazi into iyakuwalisha lento ukuthi njengoba kunje ingabe kusasa kube kunjani. Okay, uphasile? Ngaphasa shuthi ka-grade 11 term 1. Okay. In 2025. Hayi phusha ntwana ungasabi. Phusha nje phusha yabo. Imfundo iyona eyisikali sakusasa sempilo ukuthi uhluphekeni.
phusha nje boy. Nangala sizozama ukuthi ulithole usizo nobulungiswa. Okay, shalana. Qa. Okay, no South Africa namuzwa ko mntwana ukuthi ke isimo abhekane naso isiphi ke ubaba ukuchazile konke kuba kwakhe. Yeah, lento zokusoka siyazi ke ngoba kuyinto kakhulukazi vele eyenziwa abantu ngokukholwa into ezingafani. Khona abakholwa emasikweni, khona abangakholwa emasikweni, especially abasebenzisa izibhedlela nje yabo. But ke abanye uthola ukuthi mhlawumbe umuntu ezohamba eyosoka kuye kubiwe nasemsamo laba abakholwa into ezesemsamo. Babike leswa nje ubona nangapha ku-Eastern Cape uma abafana bebuye ukuyosoka sebamadoda kuye kwenziwe ngisho umcimbi lokubamukela. Ubona ukuthi ngani makuthiwa kuya konkosini masokwenzakala lenziwe begcoba ibomvu lapha nabo becula bejabula. Thina ke ngalana ke ingane mangabe ihambe kanjena ngempela umuntu okholwa into ezesintu uyakwazi nokubika ngoba uyezwa ubaba mayethi ubaba engane yathathwa esikoleni ngedate naye ayengayazi because idate ayi-expect yona futhi kwakuyile esiyadlula kwase kuqhamuka nje idate angayazi naye angayisanelanga bafike bathatha ingane. Uyakubuka lokho mhlawumbe ukuthi mawumuntu okholwa into ezesintu awulitholanga nethuba mhlawumbe ukuthi ubike mhlawumbe ekhaya ukuthi hayibona nansi ingane ihambe ecela bahambe naye babuye nayo. But ke mawumuntu ongakholwa into enjengalezo futhi it's fine. But ke njengamanje sesibheka ukuthi ke ukuya phambili sizoyivika kanjani lento yokulimala kweingane kanje. Ngoba phela uyawubona ukuthi lo mkhokha wokulimala kweingane ziyosoka ulokhu wandile kunokuthi unciphe ulokhu wandile. But hence I'm saying ukuthi ngiyabonga ukuthi yena uyaphila. Abanye esesibabona entabeni ngale abekho emhlabeni. But nje siyambonga ukuthi uNkulunkulu ngakuyena impilo ikhona just ukuthi kufuneka kulungiseke lokho ukuze impilo iqhubeke kuyena. Siyabonga South Africa. Nisale kahle emakhaya.